Ngifisa ukwazi ukuthi ngabe iyiphi eyogcina igoba ubhondo ngoba kusobala ayikho efuna ukugoba ubhondo futhi le iloku ihleli le iloku ihleli endabeni yalo ipapa uphuthu. Le ndaba yophuthu ayifuni ukuphela yabo, ayifuni ukuphela le ndaba yophuthu. Ngibona la ipostile inkunzi le, ipostile angithi lo munye ukhuluma ngesidakwa phela uSibeko uyisidakwa uSibeko yabo, so indlela eziphansi zokutshela uMthandeni lezo ukuthi uyisidakwa. Naye uMthandeni usethi manje hayi akahlome uza ke ngendaba yokuthi ufaka lesithombe. Nasi lesithombe njengoba nisibona la. Kusobala ke bakwethu ukuthi mayethi mayefaka lesithombe sizisholo sona igama yabo nesenzo somuntu ukuthi uMadluphuthu. Kahle kahle ke kusho ukuthi useyaziwa uMadluphuthu ukuthi ubani la eSouth Africa. SesinoMadluphuthu ke la eSouth Africa, sinegana ndoda uMadluphuthu, abanye kuthiwa ubani abanye uDunudu. Bafethu. Otshe bembuzi, ubani abanye. Anibasha abanye niyabazi bonke labantu laba. Kubhizi la. Social media madoda. Hayi, ekutshela inkosi impela. Ungakhohlwa ukufollow ipage on Facebook @ChefDeSoul TV News, YouTube ungakhohlwa ukusubscribe lapha kwi channel @ChefDeSoul TV News nakhona. Tako.